Uphethwe indlebe, indlebe yakho ivuza ubovu noma uphethwe amehlo, ne? Izinto ozidingayo la uzodinga nje istofu noma umlilo ubese ubeka uthayela phezulu ukuze ukwazi ukuthi ushise lokhu bese kuyathamba. Ngizokwenzisa ke ngikukhombisa ukuthi ini ekufanele uyenze la ukuze ukwazi ukuthi ulungise leyo nto. Istofu la si-on siku-6 ne, so wena into ozoyenza uzothatha leqabunga leli lamaqabunga uwathole mhlamba beyi2 and then ubese uthola ispoon uthola ispoon ozokwazi ukuthi uconsisele kusona. Uthatha lamaqabunga uyawabeka kanje phezu kwestofu noma uwabeke kanje lamaqabunga uwabeke kanje la phezu kwestofu. Uyabuza ubuhlihlihle ne, azoqala kajuluke. Ngizokukhombisa azoqala ajuluke because they can feel the heat. Uyabona naku liyajuluka leli, naleli lizojuluka as well. Azobe se athambe and then into engizoyenza ngizokukhombisa ke ukuthi how do we take amanzi from wona ukuze sikwazi ukuthi sisebenze senze lento le esisuke sifuna ukuyenza. Nanga ke lamaqabunga into yenzayo asuke setshwamile kanje. Wena into yenzayo uyalithatha leqabunga bese uyapressa kanje, kuphuma amanzi upresse kanje